Sanibonani. Niyaphila. Breaking news sengathi seziphinde zakhala kuMntungwa. Ubaba uJabulani Khumalo. Ngathi siphinde yambhaxabula inkantolo ngokuabuse inkantolo, ngokuabuse ama-process enkantolo and all that, but sizolandela nevideo nama details. Sakhumbula ukuthi baba uJabulani Khumalo usemshikashikeni wokuphuca umsholozi MK Party. Namanje ke usaqhubeka. Namhlanje ke ngathi inkantolo phinde yamfaka isibhaxa. Yazi yathi akakhokhele nabo bonke abameli ngayo yonke lento ayizama. Yasazi kodwa ukuthi ama details athini sizobuya later nevideo egcwele. Gwaza Mkhonto. Siyaphambili, ngiyabonga.